Ngisapazi naye umuyile engomeni phela nendaba yakhe le yaseyinkomeni le anongena sawo mngani wami ngesinsele kusibalana mngani wami uhlanga ngisho komsoblowo hayi ushaya bini ngithi nami ngiyidinda uhlala ngithatha lapho sibalana bese ngicimela nale radio lekhaya ngako khalalana endlini hayi ngeke ilanga lishisa kanjena wenze aswa icima lento ngokubalana hayi ngeke phela wegezinsila uphuma phi ngempela gezinsila ngezwe igethi liyavuleka lana hayi sengivele ngacela incwadi emsebenzini mfethu hey ngishawa ikhanda elinzima kabi ikhanda gezinsila ulanga lesikhathi hayi ikhanda likudlulise kini la kuletha la ikhanda lelo hayi ngisuke ngashiya ubhaka nje endlini nesikhafteni nje mfethu ufika bulele phela mawuphethwe ikhanda gezinsila awukwazi gezinsila uthi ufika wena usuyakhonqoba la bheka ikhanda seliphelile ngephasa uthi usula inkinga phela mngani nami kunento engihluphayo lana yazi phela sengivele ngaphinde futhi ngakubona le ntombi lena mngani yiphi lo ntombi le uyakhumbula phela lena engiyithandayo mngani nami gezinsila ngizazophuza ungibuka la mina hey ngiyakutshela mngani nami ngiyakutshela mngani nami yini kodwa lena mngani nami usho yini manje gezinsila hayi mngani nami ukhuluma ngayo gezinsila uze kumina nanomuze intweni ezinukayo hayi mngani nami asicabani lana mina uthi kahle uze kumina nomuze intweni ezinukayo noma mngani nami ungadinwa mngani nami asicabani lana ehlisa umoya phela mngani nami ehlisa umoya mngani nami mngani nami before nje siqala ngendaba yentombazane ngithi ngifuna ukutshela ngayo asiqale ngendaba yomsebenzi mngani nami njengoba uphuza kushisa kanje ilanga njalo usudla utshwala nje wegezinsila into engenza ngidla utshwala nginenkinga ngidlala lo mlungu waseplasini ungikhokhela amasimbe imali lo asanda kuthola nje umsebenzi 90 rand ngosuku ukuvuka ngihambe ngoshiswa yilanga lapha ngigadane nomhlambo lezi inkomo zakhe lapha hawu yazi hey udlala ngawe ngempela ubesana ukuthi angikhale uyinyembeze ezibomvu qephu hayi ngeke mngani kodwa nje mele unciphise mngani nami lana nje ngeke uyofana noskin sengane mngani nami uthenga wena buthenga wena uyofana noskin sengane uyambona usenjani uyimali yini bona njengoba ngikuphuza gezinsela hayi mngani nami lalela mngani nami uyakhumbula le ntombi lena engiyithandi ku right kuseyintombini gezinsela sozona ngiyithandi mngani nami hey cabanga ngihlangana nami angazi noma isinengane inengane hey ngibona ingaki ingane yayo lingana noskin sengane kodwa ingane le ingakho ngizobuza ukuthi le ngane yini inengane yini ibiqoma avaron leyo ngane ibihamba nengane noma iqishile nje ingaka nje ayi ngeke ukusole njalo kho uskin sengane kodwa mawuthi nengane ayi ngeke angazi ngoba inangane le yangane ayinangane ifajinde lanangane le yangane nami ngikwazi lokho nje lo ithatha phi ingane esingaka isingaka embuzi kodwa ngeke kuthiwa indoda yakhe le uyakhumbula wathi unomuntu wakhe bebebambane kanjani nalengane abehamba ngisho izandla mngani nami izandla nje mngani nami ngiyakutshela nje wena yes ukuthi nama ngizange ngize ngisondele eduze kodwa nje ngibabonele kude kulewa mngani wami kuzomela siyilandelele lento kuzomela ibonakale le kuzomela ibuke hayi ngiyakutshela mngani nami yazi sivele yangikhuba nje mngani nami ingakho nje ngivele ngathi ngcono ngiqale kuwena kodwa nje ube ikhanda lingishaya kanje before ngiyolala lo phela nxese mngani nami amaphilisi anginalo lo phela ngendlela impela hayi mngani nami awungipha amanzi mngani nami mngani nami uyabona indaba yamanzi ngizokunika nawo kodwa ke nje ngisaphuza phela ukhululeke mngani nami ngicela Solomon no Teddy, tell her to me. Nina mbuzo chwa, chalo no chacha.